They will know me now. Ah, nazo-ke. Hallelujah, sanibonani. Sawubona. Zingane zami. Yebo Nyap, mfundisi. mtetele, mtetele. Kuyisono ukubambana ningashadile. Nginomuzwa la ngaphakathi weingane zami. Ngihambe ngifuna indawo engingayirenta lana, ngifuna ukuvula indlu yenkonzo, indlu yombuso, indlu yenkululeko. Akukho la owazi khona engingaqasha khona. Hayi cha, thina baba. Thula, ngibuza yena mntanami, akukho lana ongangibonisa khona ukuthi ngingayithola phi indlu engingayirenta yokuthi sivule inkonzo? Eish, angazi yazo kwamanje mfundisi. Ngani yami, wena nalomfana nenzani? Oh hayi, umuntu wami lona. Umuntu wakho, mtetele, mtetele, mtetele. Mina nguPapa G. And ngifuna ukuzolungisa yonke lento eniyenzayo. Ayikho right. Kunesinyama la, kunesincinti lana. Khona into engahambi kahle. Mntanami, yazi nidinga ukuthandazelwa. Nidinga ukucleanswa. Kumele nginisize. Ngicabanga ukuthi masingaya lapha ekhoneni nginithandazele kungalula. Oh, hayi, Asambeni. asingaya. Hayi wena, sala. Wena ohamba nesinyama, ngani yami. Sondela mntanami. Wena ohamba nesinyama. Baby, ngizokuneka. Linda la. Okay. Okay. Ubani lo mfana? I-boyfriend yami mfundisi. Sewuyajola. He, yebo mfundisi. Woza ngapha mntanami, woza. Woza, khona into engiyizwayo. Ngizwa umoya. Awutshele mina. Hey. Lo sikhotheni ohamba nayo uyamthemba? Yebo mfundisi, ngimthemba ngempilo yami yonke. Ngiyakuthanda mina. Awufake inombolo yakho lana. Ha mfundisi. Ungamtsheli, sikhotheni lo. Mfundisi, kodwa ayikho right lento yenzayo. Zama mntanami, ngizokuphilisa kamnandi. Hayi mfundisi, ngeke ngize ngikhona. Yazi uzosha esihogweni. Uyoba namabhadi, uncishe umfundisi inamba yakho. Fake mntanami. Bangibiza uPapa G. Mangikufonela uthi Papa G. Okay. Hello? Papa G. How are you? Papa G. I miss you, baby. Papa G. Ha mntanami, ngizokuthinta ntambama. Nika upapa phela ihug. Oh. Woza, woza. Holy Pentecost. Holy. Mwah. Hamba ngane yami, hamba.